Lesgezi indaba ze-1KZN TV funda lo samgeliswa kanqulunga ngikubuyelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Kuhlehle icala lenkosi kugula imantshi kubhungwe ngesimo sezulu kanti aphothule uqeqesha amaphoyisa Solundi. Ukugula kwemantshi enkantolo yaseHawick kuphoqe kuba ke lihlehle icala elibhekene nenkosi yesizwe sakaNxamalala uSimphiwe Zuma ongumsola wesine icaleni lokubulawa kwekhansela le-DA uNhlalayenza Ndlovu owadutshulwa ngoyaba lwezihlava emzini wakhe eMpophomeni. uZuma bekulindele ukuba kafake isicelo sebheyili kodwa ke wangabe saqhubeka. Liphinde lahlehla icala elibhekene nenkosi yesizwe samaNxamalala uSimphiwe Zuma enkantolo yemantshi eHawick. uZuma ubevele okwesithathu kule nkantolo kulandela ukuboshwa ngezinsolo zokuthinteka ekubulaweni kwekhansela le-DA uNhlalayenza Ndlovu. Namuhla bekulindeleke ukuba uZuma aqhubeke nesicelo sakhe sebheyili kepha akakwazanga kulandela ukungabikho kwemantshi equla leli cala ngenxa yokungaphatheki kahle kwayo empilweni. Undunankulu wesizwe samaNxamalala uthi bebelindele ukugoduka noZuma. Sibhlungu kakhulu ntombi yami ngoba indawo esicabanga ukuthi inkosi kuyona indawo engajwayele ukuhlala kuyona nokuthi asazi ukuthi ke namhlanje bathi mhlambe imantshi iyagula then ke kubhlungu kakhulu ukuthina lokho ngoba sithi mhlambe sizohamba nayo inkosi. uZuma uthi ukusebenza kwesizwe kubambezelekile ngokuboshwa kwenkosi. Sibambezelekile isizwe noma inhlaka zikhona induna kodwa kukhona okudinga inkosi ngqo ukuthi ke ibuzeke ukuthi kwenziwe njani kuleso simo. Kuyasebenzeka mazingena phansi kodwa kukhona izimo ezidinga yona qoba inkosi. Inkosi uZuma uboshwe nabanye abasolwa abane kuleli cala. Omunye wabo induna uZwelithini Buthelezi osephenduke ufakazi bombuso icala abhekene nalo labese liyahoxisa kuyena. Inkantolo inqume ukuthi leli elinye icala uZuma alihambayo enkantolo yaseMpendle lizofakwa kuleli ebese equlwa umkanye. Kusizileke lokho ngoba besixakekile ukuthi sizoya eMpendle noma size la eHawick. Singathi uhulumeni usizile kuloko ukuthi size endaweni eyodwa. Siyakubonga kakhulu. Le mantshi ebibambile namuhla ibe isilihlehlisa icala ngethemba lokuthi imantshi eqondene naleli cala izobe sipholile ngeviki elizayo. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHawick. Kubhungwe ngokungaba ke izixazululo zokuguquguquka kwesimo sezulu kwinkonfa yesithuku ezimbili ebanjelwe eThekwini. Undunankulu waKwaZulu-Natal uThamentu uthi ke ukuguquguquka kwesimo sezulu kubucayi ngoba ke kuthinta imiphakathi, amabhizinisi, uhulumeni ngenxa yomonakalo odalwa zimvula, isomiso nokunye. Kubanjwe inkulumo ngxoxo ukuhlanganisa amasu angalekelela ukubhekana nenkinga yokuguquguquka kwesimo sezulu njengoba isifundazwe kwaZulu-Natal sibaloke nezihlasela kakhulu yizikhukhula ngenxa ke yalokhu. Umhlangano semqoka kakhulu kabi la sesilahlekelwa abantu abaningi imphefumulo kwaZulu-Natal, kwalahleka inqalazinda, izindlu zabantu, kwalimala inqalazinda efana nemigwaqo, inqalazinda yamanzi, impilo nje inqalazinda yagesi. Manje ke ngenxa yokuguquguquka kwesimo sezulu sa launcha umkhandlu okuwona ozohlalela ukweluleka ngodaba lokuguquguquka kwesimo sezulu ukuthi singenze njani ukubhekana nokuguquguquka kwesimo sezulu. Manje ke namhlanje kuhlangene ke osolwazi abacwaningi nabeluleki bezomnotho ukuthi singenze njani ukuthi siguquguquka kwesimo sezulu sithi masibhekana nakho sibe sikwazi ukuthi sivikela nomnotho, sivikela nenqalazinda. Intuthu ekhiqizwa yezimoto uma zihamba ezinye zezinongo ezisetshenziswa uma kwenziwa izinto ezifana nosimende, ukushisa ilahle, ukukhiqiza uoyela nokunye zibalwa nezinye zezinto ezidala ukuguquguquka kwesimo sezulu. Kwazise onke ke lamakhemikhali abuthana ndawonye isikhathi ke eside ebese ke kholela ekuguquguqukeni kwesimo sezulu. Omunye wenguti ubalula ngamanye amasu angalekelela. I-climate change ingangathathwa as a separate issue ehlezi phaya ecaleni, but ibe a component of everyday business of government. If investments are being made, there should be questions asked, are they enhancing the resilience
to climate change, to climate impacts. Kuvele ukuthi ke sincane kakhulu isibalo sabantu abanolwazi ngodaba oluthinta ke ukuguquguquka kwesimo sezulu. Akona ukuthi into esixoxayo la sixoxa ngento esingayazi noma engakenzeki kuningi osekwenzekile kodwa fanele sibuke ukuthi okwenzakala njengamanje kuzokwazini ukusilekelela ukuthi umonakalo ongadala ukuguquguquka kwesimo sezulu ungalimazi impilo zabantu, ungalimazi inqalazinto esinawo, silungele ngempela njengeKwaZulu Natal ukubhekana nalesi simo lezi ikakhulukazi kufinyeleleni ngokolwazi nakubantu lapha emazingeni aphansi ngoba nje abakuphawulile ukuthi ucwaningo lukhomba ukuthi bangaphansi ka50% abantu abaqondayo umonakalo olethwa ukuguquka kwesimo sezulu. Abanye babuka nje bababaze kodwa kungabe bikho ukuthi bathi hayi lolu udaba lethu okufanele sibhekane nalo. Le nkulumo ngxoxo izoqhubeka kuze kube usuku lwakusasa. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Angaphezulu kwekhulu amaphoyisa bephothula ukuqeqeshwa esikhungweni esizinze oLundi umcimbi okuvilelwa amaphoyisa abeqeqeshwa ubuhanjeleke nawo ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi. Angaphezulu kwekhulu amaphoyisa abephothula ukuqeqeshwa kwawo esikhungweni sasoLundi enyakatho nesifundazwe iKwaZulu Natal. Njengenjwayelo amaphoyisa ayaye enze umviliyelo ukukhombisa ukuthi aseqeqeshiwe ngokwanele. Lo mcimbi ubuhanjelwe ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi oveza ukuthi lamaphoyisa azosiza kakhulu njengoba singanele isibalo esifundazweni samaphoyisa. Kusiza kakhulu kodwa lokho ngoba lezi ngane njengoba abazali bezidedelile ukuthi izojoina umbutho wamaphoyisa bazinikele ukuthi kungabe kusaba ingane zabo kodwa kube ingane zahulumeni ngalendlela ukuthi mabe bewusebenza ngokuzimisela lo msebenzi kuyothi noma sekufika insuku zabo zokugcina uhulumeni alokethi owabo sibambathise iflag le South Africa okusho ukuthi bobe besebenzela isizwe sala eSouth Africa. Njengoba befika nje bezosijoyina siyashoda kakhulu ngicabanga ukuthi umphakathi uyazo la eprovince ukuthi kushoda kakhulu ibalo zamaphoyisa lapha ngaphandle. Umphakathi wethu mningi kakhulu odinga usizo. Ubugebengu ezweni uthe kunyuka kakhulu ingakho nje sidinga amaphoyisa bemaningi. Umkhwanazi uthi amanye wamaphoyisa esifazana bephothula ukuqeqeshwa kwawo azobhekana ngqo namacala athinta ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Siyakujabulela ukuba khona labantwana laba basijonile namhlanje. Ukuyidlanzana elakhethwa ngekhathi kuvuleleka isikhala sokuthi sikwazi ukuqasha ngebhathi isimo semali sahulumeni asikwazanga ukuqasha amaphoyisa amaningi ngalenani esifunayo. Kodwa lapho sakwazi ukuthi sihlunga kubona sakwazi ukuthi sithole lapha. Ukungijabulisa kakhulu ukuthi iningi labo abantu besimame abazokwazi ukuthi basizane kakhulu ngekhalazo lezo beziqhamuka kubantu besimame. Ukuhlumezwa kwabantu besimame siyazi ukuthi kulelizwe lethu kuyinto embi kakhulu endethe ukunyuka. Ingakho sidinga ukuthi semama amaphoyisa azokwazi ukuzwelana nabo laba abahlukumezekile ukuze bakwazi ukuphenya amacala abo ngokuzimisela ngokuzinikela ukuthi balwisana lobugebengu. Kuyasijabulisa kakhulu kuba khona kwabo namhlanje. Umkhwanazi uphinde wanxusa umphakathi ukuba usebenzisane namaphoyisa futhi wabekezelele njengoba ebuya esikhungweni zokuqeqeshwa. Esithemba ukuthi umphakathi waseprovince yethu kwaZulu Natal uzokwazi ukubambisana namaphoyisa ubabezelele nabo njengoba besanda ukufika nje beqhamuka ecollege. Kungakhona okunye ukuthola ukuthi abakakujwayeli ukuthi kwenziwa kanjani noma befika efieldini behlangana nomphakathi abawusevayo. So besibaqeqeshile bona kodwa ngicathi isipiloni bawusithola mangabe sebesebenza nomphakathi. Okuningi bokujwayela mase behlangene nomphakathi ngoba umphakathi awufani. Khona laba abantu hlale benenhlezi ezimba badelelayo khona laba abahloniphayo. Okwenza ukuthi namaphoyisa adjust akwazi ukuthi asizane nalabo bantu abanekhalazo emphakathini. So siyakujabulela ukuba khona kwabo. Ngicabanga ukuthi ozakwethu kona wonke ama-police station akhona eprovince 184 ama-police station kanye nama-unit lawo esinawo bazokwazi ukuthi babasize ukuthi babajwayeze imisebenzi babafundise lokho kuhle hayi lokho kubi okuzokwenza ukuthi kusize umphakathi. Amalungu emndeni yamaphoyisa beqeqeshwa abeyingxenye lomcimbi abebonakala ejabule kakhulu. Izindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo oLundi.
Abahlali basemadadeni uWard 14 ngaphansi kamasipala eNewcastle sebezwakaliseke izikhalazo zabo ngesimo senhlalakahle singesihle kule ndawo njengoba bengenawo ugesi, amanzi, izindlu zangasese ezinezithunzi kanye-ke nokungathuthwa kwendle ngendlela efanele. Lo mphakathi uthi kusuneminyaka engaphezulu kweyishagalombili unganakiwe kulezi inkinga. Bakhathazekile abahlali bakuWard 14 ngaphansi kamasipala eNewcastle ngesimo abahlala ngaphansi kwaso. uPalisa Mfuke ngonobhala walabahlali uthi sekuneminyaka eyishagalombili benganakiwe umkhandlu. Ngoba simelana ngezikhalo ukuthi sino 8 years la kule ndawo ekuhlaleni singanakiwe umkhandlu kodwa singaphansi komkhandlu weNewcastle. Singabahlali baseNewcastle siyavota, sine VD station, iVD station ingaphakathi inogesi yeyodwa enogesi kodwa thina bayabahlali ugesi asinawo. So besocela ukuthi umasipala njengoba ufikile usattendile nawo ukuthi mawufika phambili uhlale phansi uaddress inkinga zethu bese usheshe ubuye usiphendulo ngoba impendulo sifuna ngokusheshsha sesikhathele ukulinda. Kade siyakhona kamasipala singena iminyango neminyango sibuya singaphethe lutho. Kanti oyikhansela lale ward uthi banesifiso sokuba abahlali besizakala ezinkingeni ababhekene nazo. Kunamhlanje ke nje sihlangene la ngesizathu sokuthi kunezinto ebesikade zikhona ezithinta abahlali abakade bengagculisekile ngazo, ikakhulukazi ezithinta isimo sikagesi nesimo semgwaqo nesimo nje abahlala ngaphansi kwaso. So sihlangeneke lapha ke namhlanje ukuthi sizokwazi ukuthi sixoxisane nabahlali, silethe nezikhulu kamasipala ukuthi zikwazi ukuthi ziphendule kwezinye zezinto ezibonakala zezingqinamba phakathi kwabahlali. So njoba silapha ke sinesifiso sokuthi abahlali basizakale. Kuyabonakala ukuthi abahlali bangahle basizakale ngoba iofisi lika Mayor lithumele ilaleli noma abalaleli ukuthi bakwazi ukuthi bacoshe izinto ezishiwa abahlali. Base bethembisa ukuthi bazobuya kithi maduzane ngenhloso yokuthi bazosicacisela ukuthi sebehambe kangakanani nezinto eziraiswe umphakathi la njoba sihlangene. Khona manjalo imanager ofisini lika Mayor uNtsikelelo Ndlovu uthi bazodlulisela yonke imibiko ukuze kuphume izixazululo zezingqinamba ezibhekene lomphakathi. Sihlangene nomphakathi obuzoveza ukunganami kwawo nokunganeliseki kwawo ngokufakelwa kwezidingo ezithinta ukuhlala kwabo, izindlu, ugesi, ukuthuthwa kwendle nenhlalo nje yabo abakhala ukuthi ayikesimeni esisezingeni. Baveza nokuthi sekuyiminyaka e8 behleli kule ndawo bengayitholi lezi zidingo abazidingayo. Sifikile ke ngokuthunywa iofisi lika Mayor nokuthunywa kusomlomo omkhandlu uMageba noMayor uDube ukuthi sizolalela njengeyithunywa ke sinze lokho saxoxisana nomphakathi, sayithatha zonke izikhalazo zabo, sayibophezela ukuthi umbiko sizodlulisa kuMayor kanjalo nosomlomo nemanagement kamasipala wonke ngenhloso yokuthi kube nohlelo lomhlangano ophuthumayo othinta yonke iminyango ebaluliwe namhlanje. Kubi kuthobe kadladle ezindabeni ze1KZN TV ngisemadadeni section 7. Asithishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo zona ke indaba ze1KZN TV nazi ke kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kuhlehle icala lenkosi kugula imantshi kubhungwe ngesimo sezulu kanti aphothule uqeqesha amaphoyisa Solundi. Amaphoyisa omgwaqo besifazane ngokulekelelwa awesilisa sengatheke isivimba umgwaqo emgwaqweni R66 ukuqinisekisa ukuthi ke abashayeli bayilandela yini imithetho yalomgwaqo onedumela lokuba nezigozi eziningi. Lona umgwaqo R66 obonakala uba nezingozi eziningi kamuva nje. Umasipala umlalazi enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal usingathi isivimba umgwaqo nebesiholwa besifazane ngenhloso ukuqinisekisa ukuthi izimoto sesimeni kanjalo nabashayeli banazo izifanelo ukugwema ukubhebhetheka kwezingozi nezibonakala zidlula nemphefumulo yabantu. Imayor umasipala uQueen QT Xulu uyachaza ngenhloso yabo yalesivimba umgwaqo. Kodwa yona nje inhloso yayo ukuthi singabesifazane sibonakalisa ukuthi sikhathazeke kanjani ngendaba yengozi esenzeke emgwaqeni. Sikhuluma nje kusese kunezindaba zokuthi lapha ya eNkwalini kube no driver we truck ophaphalazile wangena esihosheni usabhajiwe namanje ushonile. So izo zonke lezi zinto ke ezisikhathazayo ke sithi ke kuyinyanga yethu njengenyanga yabesifazane
asiphume nathi sibonakala sibambe iqhaza lokuthi sishumayeze ivangeli lokuthi abantu abashayele kahle emgwaqeni bese behlonipha impawu zomgwaqo. Okunye futhi kubo ukuthi bathi mabehlonipha impawu zomgwaqo kubo ukuthi bashayela bese simeni sokuthi umuntu angashayela. Siyakhuthaza ke nanokuthi abashayeli masebekhathela babuyele eceleni baphumule ngoba ezinye ingozi ezenzeke ebusuku ezokuthi basuke sebekhathela abashayeli. uXolo uphinde waveza ukuthi kulezivimba mgwaqo bebehambisana no-SAPS ukubhekana nalabo abaphethe izinto ezingavumelekile okuhlanganisa nesidakamizwa. Nabo-ke laba-ke abashushumbisa idakamizwa sizogada nalokho sizobhekelela lokho. Kodwa-ke futhi siyaqwashisa ukuthi abantu abangabulali isizwe ngoba isizwe sibulawa yithi uqobo lwethu. Ngoba lento yeyidakamizwa lena iyona lena ebulala isizwe njengoba sibona izwe linjena nje abantu bebulala nobuthaphuthaphu. Basuke bengekho esimeni sokuthi umuntu abe nomcabango oqondile ingoba usuke sedidwe zidakamizwa. Sizobhekelela nalaba-ke abashayela bengenazo incwadi zokushayela. Bonke lolo lihlobo sizolibheka. Siyaqwashisa futhi ukuthi phela ukuba semgwaqeni kufanele ube nemvume yokuba semgwaqeni kodwa ungabi nje semgwaqeni ngoba wena uyakwazi ukuhlala ngemuva kwesteering ngoba ezinye zezinto lezo ezisidalela ingozi ezinkulu ngalabo bantu. Le meya iphinde yakhuza nakumaphoyisa enza inkohlakalo kongcolisa igama lamaphoyisa asebenza ngokuthembeka. Ngiyaqwashisa ke nakuba baphethe umthetho ngoba siyeza ukuthi nawo amaphoyisa awamsulwa ekuthenini abe abanikazi nawo amaphoyisa abe ingxenye wezinto ezingalungile. Sizoqwashisa ukuthi isizwe sethembele kubona njengamaphoyisa, isizwe sethembele kubona njengama stakeholders. Uma ngabe kuyisiphatha kabuhlungu ukuza ukuthi namaphoyisa ayingxenye yecorruption, namaphoyisa ayabadedela abantu emgwaqeni ngoba beqoqa imali, bayiqoqele bona imali. Yingakho ke singenza ukuziqeda izingozi. Yingakho ke singenza ukuqeda futhi nobudedengu lebo nebhamu lezi eziphathwe ingekho emthethweni kanye nedakamizwe ezigcwele ezimotweni. Ngoba ubuye uzwe futhi ukuthi nawo amaphoyisa nawo ayayidayisa idakamizwa. Sizoqwashisa ke siyayinxusela nje ke kulabo abaphethe umthetho uthi hayi phela senza umahluko sithi mangabe sithi sigadele ukuphepha komphakathi hayi asibe ingxenye yangempela yokuphepha komphakathi singayitholi nathi sesiyingxenye yeyigangi negangi lezi ezibulala isizwe. Sekuyinsakavukela ukwanda kwezingozi kulomgwaqo. Izindabeni ze-1 KZN TV ubikuthi abantu maphumulo eShowe. Sebehlalela ke-ovalweni abesifazane baseMatiwane ngaphansi kukaMasipala Alfred Duma bakhalaza ngezinga lobugebengu eliphezulu, ukuhlukunyezwa nokudlengulwa kwabesifazane, ukubhebhetheka mihla namalanga kule ndawo. Lokhu kuveleke ngesikhathi laba bemasha besuka emabhasini eMatiwane belibangiseke enkundleni ezemidlalo nokuyilapho kudingidwe khona izindlela zokunqanda lezi inkinga ezikhinyabeza umphakathi. Bathi sebephila ngokwesaba besifazane eMatiwane ngaphansi kaMasipala Alfred Duma, lokhu kulandela ukuhlukunyezwa ngesihluku kwabesifazane. uThoko Sithole uthi bahlelele mashi ukuze bezwakalise ilaka labo ngezenze ezenzeka kule ndawo. Ngezimo ezenzakalayo la Matiwane sesibona ukuthi sesifika ekutheni ziyasicika sesiyesaba. Sayixoxa ukuthi ake sihlangane njengoba kuyinyanga yomama. Sizama ukuthi sicele enkosini senze imashi ke silwisane nalobugebengu sobukhona. Impilo esiphilayo la eMatiwane inzima kakhulu. Okukhulu kunako konke nje ukudlengulwa kwabantu abadala o8 years. Manje ubuka ukuthi umuntu ohamba ngodondolo umuntu wesilisa uqala kanjani. Futhi mangabe ubheka kulezi zimo lezi ababambi lezi ingane encane babamba abantu abadala. Baqhube ngokuthi banxusa ukuba inkosi nesigungu sayo kanye nomasipala beliphakamele lolu daba. Izogoga abadala bana 8 years bayakatshwa benziwa konke badlwengule bathathela imali especially nangabe kuqeda nje umholo bayangena abafana. Omunye nje sebeze bamrepha kathathu isikhathe esodwa inyanga landelana nangaphosisi kube uMay kwaba uJune kwaba uJuly. Ngendlela esasizwe ngayo sacabanga sabuka sathi mangabe sibukela kanjani ngoba kusasa lento le izobe yenzeka kithi kuzokwenzeka abantu abayeni bethu badlule emhlabeni.
sisale sodwa emakhaya kuzofanele ukuthi ngiphume ngihambe ngiye ekomakhelwane ngiyolala khona la eMatiwane nje akusesiyo indawo uzucabanga ukuthi kube nginemali ngabe ngiyathutha kodwa ubuka ukuthi umsebenzi ongake ngiyoqala kodwa ngendlela nje okwenzeka ngayo siphatheka kabi eMatiwane siyacela kakhulu ukuthi umphakathi nondaba ezitha nesigungu sakhe noma station namaphoyisa basize basilekelele njengoba sibize le mashile besicela nje ukuzothula imemorandum. Kanti meya kamasipala iAlfred Duma ebeyingxenye yale mashi ithi kufanele kuqhuqhuzelwa abesifazane njengoba kuyinyanga yabo ukuba nabo bebe neqhaza bangalibamba ekulwisaneni nezinkinga. Ukuzoqhuqhuzela nje nabantu besifazane njengoba kuyinyanga yabo ukuthi ababambe iqhaza elibonakalayo ekulwisaneni nazo zonke lezi inselelo ngoba siyakholelwa kakhulu njengomasipala ukuthi abantu besifazane banamandla okwenza umehluko kuqala emakhaya einganeni ngoba lezi ingane zenza ubugebengu zinabazali abaqala abazali bakhulumisane nezingane zabo emakhaya abakhulumisane namadoda abemakhaya abafundayo abakhulumisane nontanga yabo abafunda nabe ezikoleni ukuthi indlela yokuphila akukhona ukuhlukumezana. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV eMatiwane. Inhlangano iAmlonde Sanitary Pads ibambisene neHollywood Foundation bahambeleke isikole samabanga aphezulu iNtongande High kwaMbonambi lokuyilapho benikezele ngemsubela phecelezi ama-sanitary pads kumantombazane. Lezi inhlangano ziphinde zakhuthaza abafundi bamatrikiletsheni ukuba bafake izicelo zemfundaze njengoba ke Hollywood Foundation ilekelela abafundi ngemali yokubhalisa ezikhungweni zemfundo ephakeme. Inhlangano iAmlonde Sanitary Pads ibambisene nenhlangano iHollywood Foundation bahlanganisa izikole ezimbili okuyintongande High kanye nenzala abantu primary nalapho benikele khona ke ngemsubela phecelezi ama-pads kumantombazanyana. Lokhu bathi bakwenza ke ukuqeda inkinga abantwana abalovayo esikoleni ngenxa ukuthi ke abanawo ama-pads. Size la eNtongande sihlangane no Hollywood Foundation in collaboration no Hollywood Foundation sizo nikezela izingane zamantombazana nama-sanitary pads. Empeleni njengo-Amlonde Sanitary Pads sizama ukuqeda ubumpofu bokungatholakali kwama-sanitary pads kwey'ngane zamantombazana. Isifiso sethu ukuthi ingane enye nenye yentombazana ingayisweli i-sanitary pads kube lula ngazo. Ingakho ke silapha Amlonde Sanitary Pads. So sibungaze nezingane zabafana la ukuthi kuyikhuthaza ukuthi zikwazi ukuthi into enjengale ikhona nokuthi zibe negalelo nalo ekutheni sinakekela ingane zamantombazana ukuze sikwazi zikhule zinomqondo ukuba nomthwalo wemfanelo ukuba responsible ekutheni sinakekele lokho. Umntwana ngamunye uzokwazi ukuthi ke athole ama-pads azobagcina ke izinyanga ezine kuya kweziyisithupha kulolu hlelo kuhlomule nabantwana besikole samabanga aphansi inzala abantu primary nabo abathole ithuba lokuthi belekelelwe bethole imsubela. Ingane ngayinye intombazana sinikeza ama-sanitary pads azokwazi ukulast into engenza 4 months kuya 6 months futhi sinikeza zonke ingane zala zesikole sibize nezingane zase-primary nazo ezikuze nazo zikwazi ukuthola lokho ama-sanitary pads ukuze izinyanga ekungaba okuya kwezine zikwazi ukuba nawo lama-sanitary pads. Kanti baphinde ke bagqugquzela abantwana ukuba bafake izicelo zemfundaze kuyinhlangano iHollywood Foundation ukuze bakwazi ukuqhuba izifundo zabo esikhungweni zemfundo ephakeme ikakhulukazi ke umatrikiletsheni. Besokhuluma nama-matriculants to apply for ama-bursaries for 2026 ukuthi bakwazi ukuthi ba-apply. Like I said, we have opened and sizovala ngomhla 16 September. We pay full tuition. So sinesifiso sokuthi izingane zi-apply because they are our future. Ukuthi umuntu aqualify kumele kube ukuthi uyi-South African citizen futhi abe nama-matric results are 65 average and above. For umuntu osefunda already at a high institution ngoba kuyenzeka ukuthi thola ukuthi bengenayo imali yokukhokha prior but siyakwazi ukuthi simqhubeze yena kumele ukuthi abe ne-average ka-60%. Ama-applications ethu onke online on i-website ya-Hollywood Foundation. Uthisha omkhulu walesi sikole uthi lokhu kuzowenza umkhulu umehluko kubantwana ngakho ke banxusa nezinye izinhlangano ukuba ke zisondele kubo zifaka uxhaso la ludingeka khona. Njengoba kukhona Amlonde ke namhlanje nabo wonke ama-organization afikile Hollywood abantwana bazothola ama-bursaries. Siyaba encourage nabazali ababukela i-TV ukuthi abantwana ba-apply
ko Hollywood sithanda ukubonga nje nama-feeder school wethu asinika abantwana akwazi ukuthi basebenze. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele imbukeli-ke usabukele zona indaba ze-1KZN TV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili osuku namhlanje. Kuhlehle icala lenkosi kugula imantshi kubhungwe ngesimo sezulu kanti aphothule uqeqesha amaphoyisa Solundi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Randi lakuleli bele u17.58 cent emaqhathiswa nedola lasemelika, libo 20.51 cent emaqhathiswa nopondo, libo 23.82 cent emaqhathiswa ne-euro, igolide lona bele u$3,342.18 cent ounce olongahlozwe wona u$66.84 cents omphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi Orlando Pirates Abdasalam Owadu uthi uyaliqonda ulaka labalandeli abacikwa ukubhacaza kweqembu elidonsa kanzima ngasemsileni weBetway Premiership. Amabhakaniya aphindwe ngenduku phakathi nesonto ehlelwe iMarino Gallants ngo-2-1 kwi-league kanti ayevele ehlulwe iSikhukhune United ngegoli elilodwa eqandeni emidlalweni wokuvula ngesonto ledlule. Lo mqeqeshi usengaphansi kwenkulu ingcindezi njengoba ezakhe zizobhekana neMamelodi Sundowns kwisemifinali ye-MTN 8 ngempela sonto okuwumdlalo okungenzeka ukucacisa ngekusasa lakhe umqeqeshi esigodini. U-Owadu uthi uyaqonda ukuthi iPirates iyiqembu elikhulu okulindeke ukubaliwe nenjalo. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukeli ziyaguqa bese kuphathele zona usuna namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.